Lezigezi indaba zo-1 NEWS311023 ifundelo samukeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli nazike ihamba phambili osukwini namhlanje. Kubulawe Abahlanu Enanda Ithekwini Basonga Ngesiteleka Abomasipala weTheku kanti umhlaziyi uthi ke inikeze ithembe kamengameli. Kulimaleke emlenzeni iphoyisa elilodwa kwasala enkundleni izigilamkhubu ezinhlanu ngesikhathi kamaphoyisa etholana phezulu nezigebengu ebesifunela kwamacala okubulala Enanda Ithekwini. Lesigameko esilandelwa ngesinye esenzeke kuyona le ndawo khona entuzuma okwagcina kushona nephoyisa elilodwa. Zilokhu zande njalo isigameko zokudutshulwa kwesigilamkhuba eThekwini izolo ebusuku kudutshule abasolwa abane ngesikhathi bebhekene ngeziqo zamehlo namaphoyisa emva kokufunelwa amacala ahlukahlukene okubulala. Esinye sesigameko senzeke endaweni yaseMaran Hill nala khona kwadutshulwa abasolwa nabo ababasolwa ngobugebengu omhlobonhlobo. Okhulumela amaphoyisa kulesi sifundazwe uthi amaphoyisa bekade eqhuba umkhankaso wabo okulwisana nobugebengu endaweni yaseNanda njengoba kulezi insuku ilokhu iyanda ngezigameko ezimbi zokubulala kwabantu kanjalo nobugebengu obuhlukahlukene. This morning, police officers who were processing the crime scene near the Duba village mall in Enanda discovered the body of a fifth suspect. The suspect has been found deceased at a house close to the original crime scene. It is believed that he fled the scene during the shootout and sought refuge in a nearby house. It is believed that he passed away due to his injuries while hiding from police. The owners of the home came forward in the morning when it was discovered that the man had passed away. Police will also be looking into why the owners of the house allowed the man to hide in their home. Naika ubesenqoma kakhulu isibindi samaphoyisa ngokwazi ukuhlonza lezi zigebengu baphinde futhi bathona nazo phezulu noma seyizama ukudubula. The KwaZulu-Natal Provincial Commissioner has praised police officers for their determination and bravery after 4 suspects who were believed to have been terrorizing the community at Enanda were fatally wounded in a shootout on Monday evening. A team comprising of various police disciplines, private security, the National Intervention Unit, as well as the Hawks, conducted an operation at 2300 after intelligence led them to a house near the Duba village mall in Enanda. As the police officers approached the house, they were met with gunfire. A member of the National Intervention Unit was shot in the leg and was transported to hospital where he remains in a stable condition. Following a heated gun battle, 4 suspects were fatally wounded. Police found 4 pistols in their possession. A manhunt continues for more suspects. Kanti kumanje kule nyanga iningi isigameko ilokhu ibikiwe Enanda zokubulawa kwezigebengu ezihlaliswe kubhutozo umphakathi njengoba kulo October zilinganiselwa ema-20. Kutebo Hosbisi wezindaba ze-1 KZN-TV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Zisabisa ke ngokungenela isiteleka isebenzi zikamasipala Itheku ezingaphansi kwezinyunyana iMathusa neSaftu okuhlanganisa ke onogada abahlanza amahhovisi nezakhiwo abafunda izikweletu zamanzi nabanye laba ke bafundi ngabagomela bathi ke bazokwenza lokhu uma ke lo masipala uhluleka ukulalela izikhalazo zabo. Lokhu kuvele ngesikhathi bebhikisha njengoba bekhala ngokusebenza iminyaka bengaqasha ngokugcwele ukuhola amakinati ukuxoshwa ke ngokomthetho nokunye. Badele imvula ebelidliva abasebenza benza imisebenzi yahlukene ngaphansi kamasipala Itheku kufaka phakathi onogada iEPWP amaklina nabanye babhekisha bekhala ngokuxhashazwa ilo masipala. Inyunyana labasebenzi ithi ke sebeza bezikhawe eziningi ukuzama ukuhlala phansi nabomkhandlu badlulise izikhalo kepha kakuphumeleli. Umkhandlu yalo unike iMathusa ama-organizational rights whereas iMathusa silandele yonke into esemthethweni ukuthi ithola ama-organizational rights. Kunabasebenzi abasebenza ngaphansi kwama-EPWP asebesebenze more than 15 years beqhashazwa ngaphansi kohlela ama-EPWP abaqashwa umqasha akafuna ukubaqasha. Kunabasebenzi abama-cleaners nama-security esithi aba-absorb umkhandlu, abasebenzi abama-meter readers esithi aba-absorb umkhandlu. Abanye babo bavese bamiswa nje abama-meter readers ngaphandle kwesizathu.
ama security siyazi kune resolution eyathathwa kodwa sithi implement leyo resolution ingagcini ngokuthathwa nje kuphela kuningi esikudingayo kodwa esifisa ukubona ukuthi umkhandlu kwenzeka abasebenzi baseThekwini bahola ngaphansi kakhulu kunabanye omasipala bahola ngocategory 10 yet it's a metro bahola ngocategory 8 sithi abahole ngocategory 10 njengabanye ometro encwadi ezingaphezulu kwezu4 sidemanda meeting no-municipal manager uMusambele abambe la sekuyisikhathi sokuthi simkhombiseke manje ukuthi we cannot tolerate this nonsense any longer sekuyisikhathi sokuthi abone engaya abasebenzi ukuthi uma sithi awufuna ama-organizational rights uma sithi siyafuna aqasha abasebenzi asidlali we-minute lenyunyana isole lomasipala ngokuyivalela ngaphandle ngenhloso yokusebenzisana nezinyunyana ethike seyijikela abasebenzi nabathi-ke lokhu kucinezela amalungelo abasebenzi okusiqokela izinyunyana omunye wonogada oseneminyaka engaphezulu kwama-25 egada-ke kwesinye seyikhungo zikamasipala uthi-ke izinto zawo abazigadayo zibaluleke ukudlula izimpilo zabo. Izinto zikamasipala esizigadayo zibaluleke ngaphezulu kwendlela esisebenza ngayo. Ngendlela esisebenza ngayo izinkampani thina izinkampani eziqashwe ngumasipala imali ezikhokhelwa yona thina akho mali siyitholayo ifike bangasinikeza imali efanele ukuthi ngabe siyayithola ngendlela esisebenza ngayo siya riska ngempilo zethu asikho safety emsebenzini esisebenza kuyo sisebenza endaweni ezisemnyango asiphathi izibhamu asenzi lutho sihlile so sesicela thina ngendlela esisebenze ngayo phansi kumasipala sithi umasipala siyacela ukuthi masithathe asifake ngaphansi kwakhe asiqashe ngokusemthethweni permanent izimali azikhokhayo ezikhokhela thina ezingezi kuthina kungcono athi mayizikhokha asikhokhele thina zingaye izinkampani ngoba izinkampani ziyasiqhelaza zidlala ngathi azisinikeze imali ukusebenza ilo sagcina ngomhla ka-23 June kuze manje yena kanjalo bona asebenzi labo sihleze emakhaya yabo lokho kuyasithikameza kakhulu kabi kanjani ngoba phela njengabantu abanemndeni sinezingane siyafundisa sinemizi siyakhokha yonke lento ukuthi umqashe na yini ayicabanga nje basingasebenzi nakulo sagcina umhla ka-23 kuze kube manje and bukathula akekho nhlobo sitshela ukuthi kwenzakalani sinenkinga thina ka-Sulphur City iy'mali zethu asiyitholi ziyinto eyodwa iy'mali zethu masenza ama-payslip sithola esho o-8,000 o-15,000 kodwa masiyithola iy'mali zethu uthole ukuthi akusiyona leyo mali ngenye inyanga ile mali ngenye inyanga ile mali laba banike umasipala izinsuku eziyisikhombisa ukuba-ke uphendule uhlu lwabo lwezikhalazo kungenjalo bazongenela isiteleka umasipala uveze ukuthi usayicubungula lezi ikhalazo uzophendula ngesikhathi abavumelene ngaso ezindabeni ze-NEWS TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasi uthi-ke inkulumo kaMongameli Cyril Ramaphosa abeyibhekise esizweni inikeza-ke ithemba lokuthi ngempela izinhlelo zikahulumeni zokuvuselela umnotho wakuleli zizoba-ke impumelelo. UShamase uthi lokhu kufakazelwe ukuncishiswa kwamahora okuhamba kagesi ngenhloso yokuwonga phecelezi load shedding ukukhula kwezinga labantu abathenga imizi uma kuqhathaniswa nesikhathi esingaphambilini nokunye. Kwingxoxo ekhethekile nomhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasi uthi-ke inkulumo kaMongameli abeyibhekise esizweni inikeza ithemba lokuthi ngempela izinhlelo zikahulumeni zokuvuselela umnotho zizoba-ke impumelelo njengoba-ke sezibonakala ezinye zezinkomba eziveza ukuthi umnotho wakuleli uyandlondlobala. Lezi zikomba-ke ezinye zazo izibalo ezenyukile zabantu bakuleli abathenga imizi kanye-ke nosikompilo nje esizweni impilo abantu abayiphilayo nokunye. Simzwile ephatha indaba yoline beyitimela ukuvuselela ama-rail ophatha futhi nendaba yokuthi i-load shedding sekuzoba ikhona inqubekela phambili esiyibona ngoba asisaboni manje ugesi ucisha uqhamcishi lona ucisha isikhathi eside kakhulukazi ngama-weekend wathi futhi uzovuselela umnotho ngendlela abe ngawo kuyacaca ukuthi umnotho ngempela lezi inhlelo abanazo ukuvuselela umnotho zizoba impumelelo. Lena isilimaze kakhulu iCovid lelo khuvethe belukhona i-pestilence kodwa ke kuyacaca ukuthi ngenxa yokuthi sekwehlile lokho nezinga lokuphila labantu liyabonakala nabantu abakwazi bathenga imizi bande kakhulu kusukela ngesikhathi esingaphambilini kusinikeza ithemba lokuthi inhlelo zikaMongameli zokuvuselela umnotho zizoba impumelelo. UShamase ubeseveza ukuthi ukufadabala kwamandla ezimali zomhlaba kunikeze izwe laseNingizimu Afrika ukuthi-ke irandi lithi ukusimama
nokungezinyeke zezinkomba athi-ke uShamase sizolekelela kakhulu ukuvuselela umnotho wakuleli. Ingoba phela nedola laseMelika lehlelwe umfutho inxa yezimpi lezi ezikhona eUkraine, lezimpi ezikhona eGaza nakwaIsrael. Manje iMelika iyaklinyeka kakhulu kwezomnotho nabantu bakhona sebeyaqala bazwela bayazibuza ukuthi kungani lokho bengena bethi shi befaka imali ezimpini zangaphandle kwaseMelika. Manje kuyasisiza ke thina lokho ngoba makunesimo esinjengaleso namandla ezimali zamazwe omhlaba engathi nokufatha thina siyanyuka ngoba thina mawubheka ngaphakathi kukhona ukuthula into ekuthiwa stability ezweni. Ephetha kuShamase ube seveza ukuthi njengoba ngumengameli ephinde wanxenxoba kwesekwa amaqembu esizwe ezemidlalo ingoba uyazi ukuthi ezemidlalo zinamandla kokuhlanganisa abantu. Lokho ke umengameli ungambeka emathubeni amahle ukuthi yena neqembu lakhe benze kahle kukhetheni lukaze lonke ngonyaka ozayo. Uyabona nje uma ekhuluma ngendaba yesport sokuthi sihlanganisa isizwe kuyaphumelela. Ukuchaza kuyacaca ke phela ngoba ngesikhathi sobandlululo kuliyo nobandlululo ngestruggles for liberation kwakusetshenziswa into njengazi isport sasisetshenziswa kakhulu kuboycott okwenza yonke into. Isport sisebenza kakhulu ukuthi sihlanganise isizwe okungenzeka ukuthi nalokho ubona sathi mongameli kuzophumelelisa yena neqembu lakhe okhethweni la ngo2024 ukuthi bazokwenza kahle badle umhlanganiso ngoba phela mawubheka isport zonke lezo inhlaka lezi ayithintile zinhlaka lezi ezenza ukuthi iqembu elibusayo lisimamele phezulu futhi linqobe kukho konke likwenzayo ngisho nakwezopolitiki ngisho nasey'imbangeni zalo. Asike sisishelele-ke ey'tolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Mbukele-ke siyakwamukela ey'ndabeni usabukele zona iy'ndaba zo-1 KZN-TV nazi-ke sithi zona ey'hamba phambili. Kubulawe Abahlanu Enanda Ithekwini Basonga Ngesiteleka Abomasipala w'Itheku kanti umhlaziyi uthi-ke inikeze ithembe kamengameli. Njengoba ke namuhla kungenele usuku lwesibili lokubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka babafundi bebanga le-10 kuleli abafundi besikole ejele laseWestville isethubeni youth school bathi-ke nakuba-ke kube unyaka onzima kubo othisha benze konke kokusemandleni ukubacijela isikhathi sezivivinyo kanti-ke kabangabazi ukuthi-ke bazoqhubeka nokuziqoqoda zonke emakhanda izikole zasemajele uma-ke sekubuya imiphumela. Lokhu-ke kuvele ngesikhathi ukhomishana wezamajele kwisifunda saKwaZulu-Natal umnikela Nxele evakashele abafundi ukubahalalisela kanye nokuhlola kuhamba kwezivivinyo zanonyaka. Kube unyaka onzima kubafundi bebanga le-10 esikoleni sasejele laseWestville eThekwini njengoba bezilungiselela isikhathi sokubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka. Omunye walabafundi ongokudabuka eStenga uthi-ke bebechitha usuku lonke emaklasini kepha lokhu kubasizile bangazibandakanya nemikhuba emibi yasejele. Unyaka ubunzima khona ngoba besifunda singena esikoleni from 7 siphuma u6 so leso sikhathi kodwa ekugcineni siyasiza ngobani siyafunda mesifunda sikwazi ukuthi sibambe izinto eziningi and sithola nethuba lokuthi ngoba singabuyela ema-sectionini sesibuyela after 6 sithola nesikhathi sithi sincane ema-sectionini ukuthi influence-ke ngezinto mhlampe wrong wazi ukuthi yonke into oyenzayo nje ufocusa kwinto oyifundayo nencwadi yakho. So othisha babe helpful kakhulu because bebesimotivate throughout the year and futhi besinika nemfundo-ke so bebesiza ngayo yonke indlela ukuthi mhlampe khona into ongayi-understand uyakwazi ukclarify uthisha wakho akusize lapho nalapho. Zingamashumi 45 sezizonke iziboshwe ey'hlalele lezi vivinyo ezikoleni ezine emajele akulesifundazwe kanti lesikole isona esinesibalo esikhulu kwazise zingamashumi 26. Ngonyaka owedlule abafundi bakulesi sifundazwe bathola 100% nokwabe kungokwesikhombisa izikhathi ezilandelana kanti ukhomishana wamajele kwisifunda saKwaZulu-Natal uthi-ke inkulu ingcindezi ebhekene nothisha bezikole ezisemajele ngenxa yohlobo lwabantu ababafundisayo. Ejele akusona nje ingane ezijwayelekile ngabantu asuke besebonile usuke sebabantu asuke sebenze izigigaba ezinzima nezisabisayo ngabantu abasuke beqhele ungaziphathi kahle ngaphandle kodwa bafike la ekhungweni zethu siphinde sibahlalise phansi umuntu athola ukwaluleleka ngokomoya alulekele ngokwengqondo njalo nangokuhlala kwakhe bese simxhuma ngezimfundo
so ngaleso sizathu othisha bethu basuke bebhekene naleyo ngqinamba ukuthi bafundisa abantu okungelula ngenxa yokuthi imvelaphi yabo ayinhle. Ezinye zezingqinamba ezibalulwe ukhomishana ukushoda kothisha bezinye zezifundo, ukushushumbiswa kwezidakamizwa nokunye ke nathi kuphazamisa kakhulu umqiqo wabo wokuhlumelelisa laba izimilo. Siyafisa nje ukuthi ke kwaze ukuthi ke engqinambeni esinazo kungabikho othisha bezifundo ezithize kwesisikhathi sibe nengcindezi emphakathini. Kukhona abasafisa ukuthi ingane zethu lezi zidideke ngokuthi bazilethele izinto ongafanele bazilethela njengama drugs njengosango. Siyanxusa kubantu bakithi ukuthi asingathi sinikezwe lo msebenzi ukuthi silekelele imindeni, silekelele imphakathi bese kuba khona abantu abazocindezela izingane zami kufake ngabo sithi sizakhela ikusasa elihle ngokuthi sibanikeze amathuba esibili, i-second chance ngokuthi babhale matric. Izivinyo ziyaqhubeka ezindabeni ze-1 TV kube kuntombi khona mvubu eThekwini. Isikhulu esiphezulu esikhungweni sabatakuli basolwandle egatsheni lase-Richards Bay i-NSRI umncedisi Hlalatu usenxuse labo ke abahlela ukuzongcibeleka olwandle ukuba ke baqaphele isimo sezulu ngaphambi kokuya khona ukuze ke bezovakasha ngezitsuku eziphephile. uHlalatu usho kanje kulandela amahlandla amaningi esigameko lapho kulwandle luchitha khona amakakasi eze eqika amasaka abekelwe ukuvimba ulwandle. Uthi ke lamakakasi engaba nomngozi kulabo bazochitha isikhathi olwandle. Njengoba elokhu eqhubeke njalo amagagasi nokugalawela ezokweqa amasaka okuhlelwe ukuba ivimba amagagasi olwandle luse-Richards Bay Strand nokuyisigameko esigcina ukwenzeka osukwini lwayizolo, umncedisi Hlalatu wenhlangano yabatakuli basolwandle i-National Sea Rescue Institute egatsheni lase-Richards Bay usenxuse umphakathi ukuba kube ube mehlomane uma uzovakashela lolu lwandle ngenxa yobungozi balamagagasi. Sithi abantu kubalekile ukuthi baloko beyibuka iweather kakhulu mangabana besiya khona ema-beach ethu, and okunye uma ngabana bangacheka nje ku-Richards Bay tide forecast, then izokwazi ukubatshela ukuthi izobe inini low tide, izobe inini high tide. Uma sikhuluma ke low tide sikhuluma ngokuthi ulwandle luyangenisa and ulwandle luyabuyisa. Uma selubuyisa ke lamagagasi asube buya ngamandla noma asebuya kancane kakhulu. Uma lamagagasi esesiza ngamandla and ezokweqa nama sandbags lawana asebeach kunobungozi obukhulu kakhulu. Uma esiza and wena ungawaboni ukuthi eza ngamandla asengakuthatha akuphose kona lama sandbags noma sengakuthatha akuphose kona aphinda kubuyisele khona olwandle futhi noma ke asephinda futhi akusena sematsheni khona lapho and ube nokonzakala and usungaphela uminza lapho futhi. And uma esekuthatha futhi ekuxinanisela khona lapha yana ku sandbag engakhanga kuphosele ngapha kwayo, then uyabona ukuthi lapho ke asengeqa nawe kuwena usale wena ungaphansi lapho uminza, then uphele ke ushona uluza impilo yakho. uHlalatu uthi ke nalabo abahlela ukuya nezingane zabo olwandle kufanele kamehlo wabo ehlalethe njo ezinganeni. Wabeke senxusa nalabo ababuye bethinta amanzi amponjwana ukuba begweme ukubhukuda uma sebehabule izinkambeni ezikafaro. Asibone ukuthi siyazinakekela uma siyakhona singaphuzi uphuzo oludakanisayo uma sizazi ukuthi sayobhukuda, and nalabo bazobehamba nengane especially omama okanye whoever or responsible for ingane okanye abantu hamba nabo akenze sure ukuthi uyabagada and singabuka ifone uma sigada abantwana noma sifunda incwadi noma sibe busy ngokuthi sibraye inyama, kodwa asenze sure ukuthi abantwana sebabuka bangene emanzini and baze baphume emva koko bangaphindeli uma ngabana sizibona ukuthi khona isixake ngakho. So sithi ke abantu uma kuthiwa ulwandle seluvaliwe kube kwisign ethi akubhukudwa abantu abangabhukudi, and ngesikhathi sokuthi ama lifeguard asephumile ngesikhathi zantambama abantu nje abangabhukudi lapho bangene khona emanzini. Ezindabeni za-1 TV kubika umqondisi Miyeni ngese-Richards Bay. Lisengcupheni ke yokuvalwa ikhaya labadala eMuseni eIdindele eMgungundlovu KwaZulu-Natal ngenxa ke yezingqinamba zezimali. Lokhu kuvezwe ke izikhulu zaleli khaya engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba zo-1 TV. Umphathi wakule ndawo uNtombenhle Dlamini uthi ke imali abanayo isincane kakhulu kanti ke batshela ukuthi ke sekubalwa ke izinyanga phambi kokuthi ke iphele. Uthi ke le mali abaxhaswa ngayo umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal ayeneleke kakhulukazi njengoba isimo sokuphila sesikhuphukile izwe lonke.
yonke. Ikhaya labadala eMseni okuyilona kuphela endaweni yase Greater Edendale eMgungundlovu lithi izingqinambe zilihaqile ngezezimali kanti sekuphoqa ukuba kusetshenziswe nemali ebekiwe. Le ekade bekiwe iyona isishona phansi okuyiyona ekade sustainer ukuthi zo sustainer i-home should i-home ingayitholi i-funding right ezogcwalisela kahle imali yazo. So seqalile ukuthathwa kuyona iyona ke lehle eyehlikayo okwenza ukuthi sikhale sithi umsamariya ulungile akaqhamuke. uDlamini uthi uxhaso elivela eminyangweni ezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal unikeza umhlali imali elinganiselwa ku-R3,000 noma randi ngamunye kube ngeyempesheni yakhe umhlali kepha yonke le mali ayanele ukusustaina ke impilo ye-resident ngayinye it's 7,000 siba ne-shortfall ka 2,000 every month esathi mayisibala ngenyanga ukuthi sine shortfall ka 880,000 each and every month okusho ukuthi lo every month fanele uthatha u8,000 80,000 lapha kwiport le okuyiyona ebekiwe. Usonhlala kahle uthi bahlalele ovalweni sinama resident angena ama families at all uma ngabe ngababala aba around 20 so uma ukuthi ngempela kuyenzeka ihome iyavala okusho ukuthi labantu bazosala bengenawo amakhaya at all. Konzima kakhulu ngoba most of abanye abala ngaphakathi bala because of an abuse ngaphandle. So uma ngabe sebe ngasenandawo la ngaphakathi okusho ukuthi okusho ukuthi basazophinde baphindele vele entweni esasiba balekise kuyona. Kanti nazo izaguga ziveze ukuthi zithukile. Siyadumala ngoba phela ikhaya lethu leli asinama yamakhaya. Sesala kuba sihlupheka. Sixakekile ingane sisihlupha. Sathi ke ngcono sibalekele ngapha. Mase sixoshwa la ke soshona phi thina. Yabona ukwenza noma phela bengeza usitshela thina kahle. Bayasibona ke bayithi fahle. Nanyi into esoyenza ngoba nale mali sihola uhulumeni ihamba yonke. Okhulumela umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal umhlaba unzima memela uthi angeke baze bakuvume ukuthi ikhaya labadala livalwe ezindabeni za1KZN TV ku-Enanda Dube eMgungundlovu. Asiphinde futhi siyothenga ezitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV nazi obekuyizona ehamba phambili. Kubulawe Abahlanu Enanda Ithekwini Basonga Ngesiteleka Abomasipala weTheku kanti umhlaziyi uthi ke inikeze ithembe kaMengameli. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.86 cent emaqhathaniswa nedola laseMelika libe 22.91 cent emaqhathaniswa nopondo waseBritain libe 20.0 cent emaqhathaniswa neeuro lase-Europe igolide lona $1,995.7 cent ounce olungahluzwe wona $87.45 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukapteni weqembu lesizwe lamabhokobhoko elingompetha bendebe yomhlaba uSiyakolisi ubonge kakhulu kwesekwa kwabo abakutholeke kubantu bakuleli njengoba ke ethi njalo emva kokuziqeqesha bebebuka ke amavidiyo abantu bakuleli bebeseke ezindaweni ezahlukene. Usho kanje nayo kusithangamsa bezindaba ngesikhathi ke befike esikhumulweni sezindiza eOR Tambo eGoli. No, I just want to say on behalf of the team we honestly would like to say thank you to the people of South Africa. Yeah, it's been a long and a tough 20 weeks that we've been together, but it's been 4 years that the coaching staff and management have been planning for this opportunity for us to win back-to-back World Cups. When they first came, they didn't
think would win 2019. They were focused on 2023. They said this is the year that the group can win because of the group that we have and how much more experience would be this time. And obviously things change, and we just got better and better in 2019, and we finally came through. And I must say the support towards the end, and I also said it before, people were hopeful in 2019, maybe we'll win it. But this time we could feel that people expected us to win this World Cup. So the support and the videos, as Mr. President said, honestly, after trainings we would see, or after games we would see what's happening back at home. And that's why we made that decision that we've already won the World Cup in 2019. It's not about us as players anymore. What can we play? We always play for South Africa, but we wanted to make sure that this one is for the people of South Africa. This one is for every single person in South Africa, rich, poor, doesn't matter. And it doesn't matter where you come from, because of the team that we have, which is very diverse team, which is very beautiful as well. We all come from different walks of life, different races, even though, you know, we come from different walks of life. We had a coaching staff who knew how to align us as a group, who knew how to put us together so we can focus on one thing. Even though I have my own goals or whatever I wanted to achieve myself personally, I'm playing for different reasons than what Eben is playing for and what Ox is playing for. But the common goal was the Springboks and the people of South Africa. So this trophy is also just for people who come from in tough circumstances in our area, in disadvantaged areas, in energies that are not well resourced. For the kid who sits in Zweden, who sits in Goodwood, who sits in Malmesbury, and for them to know, you know, maybe things are tough for you. You can't afford school fees. You've got no shoes to walk to school. You've got no food at home. Nasikisimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguqa besiphathele zona usuku namhlanje. Ninawe ke sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Sale kahle.